Uboshwe unkosikazi wephoyisa ngokubulaliso kwalakhe eliyiphoyisa le-EMPD. Angiqale ngobingelele ngokwamukele le channel eMaswidi Mina Production obingelelayo umxolisi mfana kadloma phansi le enkandla. Mangabe yaqala ukufika cela ukuthi ngizele isiqiniseko sokuthi ukhofa subscribe maqedwe kwale video ushaye like bese ke uyakhomenta kulolu daba lonamhlanje. Udaba engizengalo njengamanje luthi kuboshwe unkosikazi wephoyisa ngokubulaliso kwalakhe eliyiphoyisa le-EMPD. Ubanele Sikhosana owayeyilunga lamaphoyisa e-EMPD ongasekho emhlabeni wadutshulwa wabulawa ngesonto ledlule ngesikhathi evula i-tuck shop yakhe kwaThema. Umngakhe uboshwa nje ngolesihlanu ntambama elungisela wona umncabo wesoka lakhe ngezinsolo zokuhlela ukubulawa komnyeni wakhe esizwa ke uShasbam noma inkabi evume icala. Lokhu kubika ukuthi ke bengasikhona ukuqala bezama ukubulala yena uSikhosana ngaphambilini wasinda ngokwelambisa lapho bezama ukumdlisa uShevu nakhona futhi kuthiwa nguyena unkosikazi wakhe lo wayezama ukumdlisa uShevu. Ibamba lenhloko yamaphoyisa e-EMPD uJulius Mkhwanazi uthe umshayisibhamu noma ke inkabi yakhokhelwa ngonkosikazi kaSikhosana bese kuthi ke inkokhelo yokugcina yenziwa emva kokushona kwakhe. Amaphoyisa asalandela abanye abasolwa ngokuthinteka kulolu daba. Abathintekayo kabanye bazovela enkantolo yeMantshi yaseSprings ngomsombuluko okulandela ukushaqeka nokukhathazeka emphakathini ngodlame olwenzeke kulomndeni wephoyisa. Kanti mhlambe nje okunye ongizokukhumbuza khona ukuthi ke lensizwa engasekho emhlabeni kanye ke nonkosikazi wayo ubekade emlobola nje ngoDisemba lo esiphuma kuona njengoba ke namhlanje engasekho emhlabeni. Abantu abaningi bagxeke baphinde futhi bancoma nekhono lakhe loku-actor lo wesifazane obonakala ekhala emncwabeni noma ke obonakala ekhala umcimbini obukade ke uhlelelwe ukuphelezela lona isoka lakhe njengoba ke ubona lapho esithombeni sakho. Ngisithela ke kwenye ke ama comments ngalo ke lolu daba uthi ke lo muntu okhomentayo kushuthi abesifazane alisekho ngempela icala abangathinteki kulona izinsuku sesijintshe ngalendlela ukuthi ke ngisho nanokuhlela ukubulala sekuyinto abayenza noma ngabe kukanjani. Kodwa ngicela ukuthi hlangane nema comments ungitshela ukuthi wena ucabangani ngalolu daba phinde futhi wenze isiqiniseko sokuthi uyalike phinde uyasubscribe sidibane nawe video elandelayo. Ngiyabonga. But why? Straight line baga ane.